Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaxoxa futhi guys, angifuni phela nibuye nithi akanalo iqiniso ngoba ngilobo ngikhuluma ngeside elilodwa leya yokukhetha nokungalingani kwey'ngane nezinye-ke izinto eziba umsuka wakhona ney'ngane-ke ey'phoxa abazali. Kukhona ukuphoxeka lokhu okudlulayo kube isimo esilungisekayo. Kube khona ukuthi umzali uyazama akakhathali kodwa nengane ayizimisele ngokuthi imithe umzali halfway. Kubuhlungu-ke kumuntu omdala umzali kuze kumfakele ngisho amahloni emphakathini kwabanye abantu abadala ngoba mhlawumbe enye ingane uthola ukuthi sekuyaziwa ukuthi uhlupha ngale ndlela. Sekuthiwa nje umabani iyamhlupha ingane yakhe, umabani ziyamhlupha ingane, ziyakwenza-ke iy'ngane. Isizathu sokuthi ngenze le video ukuthi mhlawumbe khona omunye olayela amavidiyo engiwenzayo mase mhlawumbe ecabanga ukuthi ngibona abazali kuphela, mhlawumbe amaphutha enziwa abazali. Kuyenzeka umzali ay'nikele ukuthi iy'ngane zakhe ufisa ukuthi zibe yinto ethile, ay'size. Omunye umntwana uzothola ukuthi uyamjezisa umzali wakhe mhlawumbe ngezathu umzali angakwazi ukuthola ukuthi yini. Amnikeze amathuba amaningi ukuthi elungise amaphutha akhe. Omunye kube ngathi nje uyamjezisa umzali ngezenzo zakhe because izinto ezizokwenziwa yingane zilimaza yona kuqala phinde zilimaze nomzali. Abanye baze bebe nezifo ey'thile nomunye umzali abe ne-stress kanti sibanga umntwana. Uthola ukuthi uyazama, uthola ukuthi umzali uzama ngayo yonke indlela kodwa ingane yakhona ayibongi, ayi-appreciate. Ukunalokho omunye ufuna iy'nkinga. Angazi ukuthi kusuke kwenzakalani wegazi kodwa kuyenzeka. Nento eyenza ngiyenze le video le ukuthi mhlawumbe senilalele le nhlezi engikhuluma khona ngobaba uMsweki noSnake mase kuba ngathi ngisesayidini la Snake kuphela. Ngathuka wegazi ukuthi wake wanikezwa umsebenzi kamasipala wabaleka, wavuka nje uthi wavele wangaya ngalolo suku. Ungazi ukuthi uyakulangazelela ukushintsha abe ngcono nokuzimela because into ezomenza ukuthi ashintshe yena engabuki iy'ngane zakubo ngokuthi zinjani. Ukushintsha kuye kuqala because uma ezohlezi enendaba efanayo ukuthi uzama lokhu ehluleke, uzama lokhu ehluleke, ile nto ezomenza ukuthi acasuke ngey'ngane lezi ezemva kwakhe maziqhubekela phambili. Ngoba iy'ngane zizophenduka zithi wena unikeziwe ithuba, wanikwa umsebenzi, wanikwa lokhu, wanikwa lokhu, zingabi nazo isineke ngosisi wabo omdala. Noma phela yokuhloniphana ibalulekile kodwa bazobuka lokho abantwana ukuthi wena wanika ithuba lalokhu wakuyeka, nalokhu wakuyeka, nalokhu wakuyeka. Nemizamo-ke yomzali ngeke befane nabo abazali. Ukhona ozobekezela akase ngifisa ukumbona ukuthi elungu bani, omunye avele a-give up ngoba ugcine segula omunye umzali manje ezama ukushintsha impilo yengane kodwa ingafuni. Azame kodwa ingane ingayiboni imizamo kuze kube ngathi lo mntwana ujezisa abazali bakhe, ujezisa umzali wakhe ukuthi umfunela impilo engcono. Ikhona le program ebengiyibuka la online, ubhuti ngikhohliwe guys camp kodwa niyazi abazali babaletha iy'ngane laphayana azihlala isikhathi esingakanani kodwa kusuke kuvaliwe iy'kole. Bayabatraina-ke kunama-activities abawenzayo anzima. Iy'ngane ey'phuma laphayana ziphuma zazi ukuthi abazali bazo bayayithanda, ziphuma zibone ukubaluleka kwempilo because khona umntwana ovele ehlupha ungasazi ukuthi yini, ungazi. Bengithi-ke le video ngiyenzelani ubulungiswa because ngizothi hawu kanti lo Fix lo shuthi uhlezi efuna ukugxeka abazali bakaSnake. Yona le yakhe yokufuna usizo ayishintshile
if ukuthi abakaze bamfunele usizo. Kodwa futhi nokubuka ukuthi abazali bayazama nokufuna ukushintsha kuyena kuyomenzela umehluko. Mase-ke ebuka laba abancane engababuki ngeso lomhawu noma ngeso elinjani eliba nentukuthelo, ngoba ezinye izinto ngeke zisashintsha ukuthi babe ne-experience engafani ngomzali oyedwa, mhlawumbe uma sibala ubaba, ngoba phela kuyavela ukuthi uma wakhe akashadanga. Also ibhondi yama wakhe asiyazi kahle naye, wafika kumamkhulu kanti nomamkhulu uzoba nabantwana. Lokho futhi kuzomenza ukuthi abe nesikhwele because besethola umama. Uma umamkhulu eseba ney'ngane zakho abonge nolwandle sebebancane bonke, sekuya-divide-eka i-attention kulezi y'ngane, yabona konke lokho kuzoma-affect nalokhu-ke kunye. Kodwa manje ngoba ekhula seyatshela ukuthi nawu umsebenzi, nakhu ukuthi konke ukubona kumkhathaza, konke uyakuhlehlela, ngeke bebe nesineke bonke. Futhi ubaba wakhe ngaba nesineke kakhulu ngoba kuyena mzali wakhe kakhulu. Angazi ukuthi ngisho yayenzani isenzo. Mase kuthi komama noma kowoma bakhe ngesiZulu kodwa kuwo-step mama, bayokhuluma beze bekhathale bevele bethi yiyo le mpilo ayikhethile. Ziyakwenza-ke lokho iy'ngane wegazi zabo, ziyakwenza kubazali khona kuze kube buhlungu ubuka eceleni ukuthi hawu, uyazama ugogo ubani, uyazama umama bani nobaba wakhona, kodwa nje ingane yakhona hhayi. Kube ngathi le ngane yenzela ukuthi umzali ajeze, kube ngathi ukwenza kwayo yona izwisa umzali ubuhlungu, kodwa impilo yayo le e-affect-ekayo ngalezo zonke izinto ezenza ngezenzo zabo ezimbi. Lokho-ke angikukhohliwe guys, hhayi ukuthi angikuboni, kuyenzeka ngisho la siphuma khona emphakathini, ngisho la siphuma khona emalokishini, ey'ndaweni ey'hlukahlukene naku-social media siyahlangana nakho. Uthole nomunye umntwana ukuthi bamamukele kubo ukuthi wathola umntwana angasebenzi, angabuyeli esikoleni, aphinde kuthi lo oziphathe kahle okuyena ozamayo ekhaya usenomsebenzi wokuthi iy'ngane lezi zikasisi wakhe zibheke oyena. Lona uyaphuma futhi uba busy kuba nabanye abantwana. Lo oziqoqile ozama ukuthi abe nekusasa elingcono engatholi bantwana, imali yakhe isihlukaniselwa kulaba, ngoba phela kuzothiwa iy'ngane zasisi wakhe. Ngeke naye futhi-ke iy'ngane sezikhona azibe, omunye akwazi ukuziba. Lona-ke futhi owenza lokhu ajike azenze yena i-victim, abe nokuthi mhlawumbe ukuthi mina angisebenzi, kodwa uma ungasebenzi abantwana, uyabona. Hhayi ukuthi angiyiboni leyo nto guys, ukuthi ngeke ngithi ngizolandelisa izinto esizokhuluma ngazo zivele isikhathi sibaleke kuphithizele ngigcine ngingasakwazanga. Kodwa abazali bayazama, ezinye iy'ngane zikhethe nje ukuthi zizokuphoqa. Azame umzali ezamile, omunye aza give up, ngoba nabo bayafika la usethi umzali khona, hhayi ngikuzame konke mina, ngizoyiyekela enze le nto afuna ukuyenza. So sekubuhlungu-ke lapho. Akukho-ke okunye guys bengizokhuluma le video ukuthi ningaboni sengathi angikuboni lokho noma ngikhulumi ngakho, ngoba mhlawumbe omunye uzothi shuthi nje ugxeka abazali bakhe kuphela, yena wabona amaphutha akhe. No, ukuthi into engiyenzayo uma kuba ukuthi sikhuluma nge-topic, ngizama ukuthi ayibe yodwa ukuze ngizokwazi ukukhuluma ngalokho. Mase ngixuba ngibuye ngidideke nami, ngoba nami ngibuye ngikhuluma kakhulu mase ngiyadideka. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.